Nabenyathi yandaba empondo zimakhengene nabayivimbe ngamaphande emkhondo wethu umhlathi uzawuwela uthe uwela wasewela ngamakhanda amadoda sinibingelele sinamukele kephi naphi la wethamele khona i1KZN TV. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu. Namhlanje sikhuluma indaba ethi njengoba sesiqalile ke inyanga yabantu abasha okuyinyanga ke eyayibeke nembongazo ikakhulukazi esuke ithinta intsha. Siyabheka ukuthi izwe laseNingizimu Afrika ngoba libhekene nenselelo yabantu abasha abaziphatha budlabha yini ke engenziwa ukuze mhlambe kulisane nalesi simo. Kulapho ke kubiza khona ukuthi ke amabandla ezenkolo ahlangane ndawonye akhuleke ukuze acele kumdali ukuthi lesimo sishintshe kumbe sibuyeleke esimweni okufanele kube yisona. Yingakho ke namhlanje sibheka udaba oluthi ke ibandla labapostoli ilona ke elithe laqala lenyanga ngokubiza abantu abasha enkonzweni lapho khona kade kuzoyalwa khona ke abantu abasha ikakhulukazi ke abesifazane ababonakala bebhekene nenselelo ke enkulu yokubulawa. Siyafisa ukuthi ke sibheke lolu daba ngokuthi sikhulume nokuyibona abahola leli bandla ngaphambi ukuthi siye kubona ke abantu abasha abazositshela ukuthi yini abayifundile osungula namhlanje uma sithi abakhulume. Lenkonzo inezinhla ama-structures inhlaka zayo. Kunohlaka ke lolusha lapho kwakhiwa khona umuntu omusha ngesimilo ukuziphatha ngokunjalo nokuba inselelo nje abapostoli bethunyiwe kumhlaba wonke kuba baguqula abantu babe ngabadobi babantu. Yesithi izulu ke zibanjwa semaphupho nabo bafundiswe kuba lokho abayikona nabasebefundiswa kona bakutshale kwabanye ontanga yabo bese beqoqeka nasesikhathini samanje esinedakamizwa. Inkonzo iyakhiwe iyakhiwa ngekusasa labantwana ukuba bakhule bazi ngoNkulunkulu ngoba abantu abadala bazohamba bese inkonzo isala kubona izinto abazoqwashisa ngazo lezi ukuthi bahlale ebuNkulunkulwini. Engakuyala ngabantu abasha ngingabayala ngokuthi babonakale beziphatha kahle ngani ngoba izwe alisafani nakuqala. Njengamanje abantu abasha abanye bazinikela nasophuzweni, abanye bayinikele nasedakamizweni. Ngingabayala nje ngokuthi isikhiye somuntu omusha silele emfundweni. Uma ezofunda abonakale naye eba usizo emphakathini njengalokhu uma uthunyelwe esikoleni suke sithunyelwe ukuthi siyofunda. Esifisa ukuba sikudlulise kubantwana ukuzobakha sizoqala phansi abantwana ukuba bakhiwe ngoba ngesikhathi samanje izinto azahambe njengakudala. Lenkonzo isiqoqile kakhulu yasiqoqela nabantwana bethu ngoba lenkonzo uyafundiswa. Ufundiswa umntwana ukuziphatha kwakhe ekhaya kubo ehloniphe abazali ngaphambi kokuba yohlonipha esontweni okanye umfundisi esontweni. Kodwa uqala ekhaya ukufundiswa ngenhlonipho. Mbukeli ke asidlulile kubona ke abantu abasha abebeyingxenye yalolu suku nokube kuusuku lwabo ke ukuthi ke bazothola iziyalo ikakhulukazi ezahlukahlukene ukuthi babhekana kanjani nomhlaba kumbe iziphi izinto okufanele ukuthi bazigweme ukuze impilo yabo iqhubeke ke ibe impilo enesizotha nempilo ende. Siyafisa ke ukuthi sikhulume nabo uma ngabe sithi abakhulume. Into engifundile namhlanje njengoba kunalenkonzo yamajuniya yolusha abantu besifazane ngifunde ukuthi kunobumbano, kunenhlonipho, kunokukhuliswa. Omama bethu mebesishumayeza bashumayeza ngenhlonipho, bashumayeza nakuyiphatha kwethu nangendlela efuneke sibukeke ngayo ngaphandle emphakathini. Inkonzo ezikanjena ke lazi sisiza kakhulu because abantu abasha esikhathini samanje badlebelekile kakhulu, bangene kakhulu ezidakamizweni, bangene kakhulu ezintweni nje ezingabasizi ngalutho, abanye bayaboshwa ngisho ukuboshwa. So sizama ukuqoqa umuntu omusha simfundise indlela yokuziphatha, simazise nje nokuthi uma ubeka uNkulunkulu phambili ezintweni zakho yonke into yakhe isuka izohamba kahle. So siyazi ukuthi umuntu omusha ngoba usuke ekhula uhamba khona
angakhohlwa. Ingakho lezi inkonzo zihlala ziba khona njalo ukuthi noma esekhohliwe aphinde azikhumbule ukuthi ubani. Inkonzo le iyasifundisa ukuthi sithobele abazali because inhlonipho iyasitshela ukuthi inhlonipho iqala ekhaya. Awukwazi ukusuka ekhaya mase ufika esontweni uthi uzokwazi ukuthobela umkhokheli wakho. Ayihambisani kanjalo. So inkonzo ngingakholelwa kakhulu ukuthi iyasifundisa inhlonipho kukona konke okukhona. Osuku namhlanje noma inkonzo namhlanje ngifundela ukukhulu ngempilo yami lapho khona omama bezongifundisa njengomuntu omusha wesifazane osamncane ukuthi kumele ngiziphathe kanjani nokuthi la sekunamaphutha khona angisukume ngisithathe ngingathi sekuphelile ngempilo yami kodwa la ngibona khona usikonakale khona angilungise ngoba ithuba lisakhona njengomuntu omusha ngikwazi ukuthi ngibe umuntu wesifazane osimele. Inkonzo yanamhlanje izolungisa izinto esaziyo ukuthi ziyahlukumeza noma ziyabalimaza abantu abasha abasemphakathini nabakhona enkonzweni ngoba nabaphila emphakathini. Ngakho lezi zinto ezibahluphayo abantu abasha ezenza ukuthi bangabi nayo inqubekela phambili. Namhlanje inkonzo ibizolungisa lokho, inkonzo yamajunior, inkonzo kade ibhekene ngqo nabantu besifazane ukuba ke kuzolungiswa ukuba ke babonakale behamba ngendlela eright babe zibonelo inkonzo bephakathi kwabo bangavumela ukuba omubi ngamaqhinga akhe angene phakathi kwabo ukuba ke abasuse ezulwini bese ebalethe emhlabeni ngoba emhlabeni lapho kukhona khona ukufa bebezosuswa esandleni somubi babekwe esandleni sikaNkuluNkulu kuvulwe ingqondo zabo bazi ukuthi uNkulunkulu phakathi kwabo silindele ukuthi asebenze kanjani bamvulele kanjani indawo ukuze bakwazi ukuphila impilo kaNkuluNkulu. Mbukeli ke singakukhohlwa ukuthi ukuze izinto ezifuze lezi zibe impumelelo siphinde sidingeke nabaholi abaphuma ke enhlanganweni ke ezisebenzela umphakathi ngokuzimela. Kulapho sizokhuluma ngodaba oluthinta ke usizo lwethu funeral services olungene ngomkhono nesiphanga ukuthi ngempela ke lolu hlelo kumbe lenkonzo ke ibe impumelelo nabo ke ababangebanye ke babaxhasi bayo. Siyafisa nje ukuthi sizwe ukuthi ngempela ke kuthini ukucabanga komphakathi nokucabanga kwamabandla ngayo ke lenhlangano. Sibathola uma ngabe sithi abakhulume. Usizo lwethu sithi sibonga kakhulu ngoxhaso labaluswele ukhona ngoba intsha iyagqugquzeleka ngokuthi babonakale befika nakona nje ukuthi bavele ku TV kwakona lokho kuyabagqugquzela kuyabonakala ukuthi inhlonipho yabo nokuyiphatha kahle kwabo akuhlali phansi nje kube nganakeka nje uzovela ku TV nje nje uzovela ku TV nje kuyabagqugquzela nabo ukuthi bahlezi beyiphise kahle. Ingathi siyabonga kakhulu kusizo lwethu othela uqhamuka ngoba nje basikhokhela nje kunabantu abayimfabanga abangenalutho kodwa ngenxa yosizo lwethu kubonakala ukhona umahluko. Siyawuseka kakhulu umasingcwabisane usizo lwethu ngoba uyasiza kakhulu futhi kakhulukazi nakhona entsheni iyangenelela entsheni umasingcwabisane usizo lwethu. Futhi uyakwazi ukuthi noma ngiyihlwempu uma ngizojoyina wona lo masingcwabisane uma sekufika isikhathi sokufa hayi angihlupheki ngoba ngisuke ngikhona kulo masingcwabisane okhipha yonke into ukuze ngibona la ngingabi ihlwempu nakomakhelwane nasemndenini uma ngizodlala nje lo masingcwabisane uyalekelela kakhulu usizo. Ngifisa sengathi nonke ningakawujoyini ningawujoyina lo masingcwabisane ngoba uneziqhamo unempumelelo. Kulokho kosizo lwethu abangcwabi sikuthatha njengesibusiso ngoba yebo ngokomoya siyalungiselela uba uma sidlula kulomhlaba kodwa sifinyelele ekhaya la kumele sibuyele khona. Ekugcineni izinyama zethu imizimba yethu nayo futhi ke ibekeke ngesizotha. Ngokamasingcwabane kukhethela komuntu akaphoqiwe njengelunga lenkonzo kodwa kukhethela ukuthi ujoyina muphi umasingcwabane. Naloko usizo lwethu luza namabala alo njengoba ingwe idla ngamabala okukhombisayo ukuba ke ukuthatha kungaba usizo olukhulu. Yazi bengajabula kube khona abantu abaningi ababukela kusizo lethu. Ubaba wethu uThabekhulu akakhohlwa ukuthi usizo lethu njengoba selikhule kangaka lusukela unyakeni ka2002 kuze kuyoba unyaka ka2024 sibala iminyaka eminingi lapho sibala u24 years manje. Usho ukuthi ke uyakhumbula ukuthi usizo lethu lasuka khona lusupportwa umphakathi. Makhona ke inhlaka ezenza into ethile
sika sithinteke ke usizo lethu sifike lapho sibe nesandla futhi esisifakayo. Mbukeli ke asiliphethe uhlelo ngokuthi sibheke imiyalezo esingayithola kubona ke abantu abasha nabadala abangayibhekisa kwabanye abantu abasha ekade bengesiyo ke ingxenye yalenkonzo ukuthi bangathini iyalo nezeluleko uma ngabe sithi abakhulumi. Engakudlulisa ukuthi abantu abasha abazama ukuyiphatha kahle njengamanje siyabona kuningi okuvela kuma social media ukuthi abantu esibathembayo abantu besilisa noma nje ama gender based violence enzeka kangakanani. So siyafisa ukuthi abantu abasha abazama ukuyiqoqa bangayitholi ngelinye ilanga sebedindilizile bese endaweni ezingekho safe ngoba lokho kuyophatha kabuhlungu abazali babo. So kubalekile ukuthi sihloniphe kanye nabazali bathi ningendlela esiyiphatha ngayo. Ngingamgqugquzela umuntu osamncane olingana nami ukuthi kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ufuna empilweni. Because uma uzazi ukuthi ufuna empilweni kulula ukuthi ama goals akho ukwazi uku-achieve in time. Nanokuthi uma ungakazi kahle usadinga direction kubalekile ukuthi ucele usizo. Njengoba nathi sinabo abakhokhela esontweni sinabo siyakwazi ukuhamba sekubona siyobacela usizo ukuthi ma yilokho engishoda ngakho njenganathi sibekele uMamshumayeli ekuyena isikhala ngakho kuyena uma kukhona izinto ezisihluphayo emoyeni nasemphefumulweni nasempilweni zethu. Ukufundile kule nkonzo ukuthi mina njengomuntu omusha kumele ngiyiphathe kanjani, mina njengomuntu omusha okholwayo kumele ngihambe kahle emhlabeni ukuze abantu bathi noma bengibuka babone isibonelo esihle, babone bafise nabantwana babo ukuthi nabo bakhonze ngoba njengalokho ngibiziwe mina ngithunyiwe futhi emhlabeni ukuthi kube khona engiyobalanda ngizobatshela ngelizwi ukuba uNkulunkulu uyababiza nabo beze kokhonza. Manje ngeke bangikholwe mangabe ngumuntu ongahambi kahle emhlabeni. So ngaso sonke isikhathi kumele ngibe nesiqiniseko noma ngenze isiqiniseko sokuthi indlela zami ziqondile ngaso sonke isikhathi. Njengoba kuyinyanga yabantu abasha mina engakusho inkonzo engifundise khona kuningi kakhulu ngoba la enkonzweni sifundiswa ngento eziningi because siyabona sonke ukuthi iyouth engaphandle iyayinikela kuma drugs, iyayinikela utshwaleni, ephuzweni, kuningi okwenzakalayo. So thina nje wasenkonzweni kuningi esigwemeka kukona. So ngingasho ngithi ukuba senkonzweni uyouth kuyakusiza into eningi futhi kuphinde kuvule amehlo nengqondo kuningi esikufundayo la enkonzweni. Ilokho engakusho ukuthi kuba kula enkonzweni kuningi okugwemeka kukhona. So umuntu oyiyouth ongaphakathi enkonzweni nongaphandle mkhulu umehluko phakathi kwalabo bantu babili ngoba lo osenkondleni ziningi izifundo ezihlela kuyena avikeleka kuzona because la enkonzweni abazali laba sinabo kuningi abasihlela abakwehlisa ngaphakathi kuthina. Mina into engiyibone namhlanje ngijabulile uyabona ukubona inkonzo ekhathalela ulusha. Ayi mina ngiyangithi ke umuntu ongakuboni lokho angazi ngizothini kuyena ngoba njengoba ubona masikhuluma ngolusha ulusha kufanele lakhiwe yithina abazali. Uma kukhona ke indawo njengale yenkonzo ethi mayenza noma zonke inhlelo zenkonzo bese bekhumbula ngolusha inkulumo bezila ngaphakathi izinkulu kakhulu ngoba khona le besikhuluma khona ngokuyala amantombazana ukuthi aphathwa kanjani. Sikhuluma futhi bekhuluma nendaba zokuthi kunabantu abantwana abakhulelwa early. Futhi ke bekhuluma nje kuningi bevimba nanokuthi ulusha malikhula alikhule lazi ukuthi lifunani empilweni zabo. Mina ngijabule kakhulu namhlanje lenkonzo ingithokozisile kakhulu umsakazo wami ngishayile ihlombe. Yiyani nabe mamba yevuna ethe ukuvuka yadla abakayise Mahlavana Bhulumlile Endulindo buba sengumantshonga benoqelemane. Siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume sise Sweetwater eMaritzburg nokuyilapho khona besithi abakhulume sibheka izinto ezizinselelo ebhekene nabantu abasha. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngigoqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusoluzayo inkosi inibusise.